Hawu, sanibonani bafowethu, sanibonani bodadewethu, sanibonani ekuseni. Hawu, ngicabanga ukuthi uma uwumlandeli we-Kaizer Chiefs noma ukhona nje ey'nkundleni zokuxhumana, usuyazazi iy'ndaba zikaDove ukuthi i-Chiefs sithathe isinqumo sokuthi inkontileka yakhe ngeke sayivuselela. Eyi, kwaba iy'ndaba ezimbi-ke lezi ngane zakwethu, ey'ngezinhle neze. Noma vele besikulindele singabanye, njengoba besikulindele ngoba siyazi ukuthi uDove ubuye ahlushwe ngama-injury. Engicabanga ukuthi iwona eyenze i-Chiefs ukuthi ithathe isinqumo sokuthi ihlukane naye. So uDove-ke lapha-ke bekungamavidiyo akhe nje lawa ebenza khona ama-tackle, esingathi ama-tackle mahle kakhulu kwi-Kaizer Chiefs, yabo bafowethu, agcine aseba i-Nedbank Cup, i-champ. La awadlala khona kahle kakhulu futhi naku-Nedbank. Ngeke siwakhohlwe amagalelo akhe umfana omdala, udlale kahle kakhulu bafowethu. Noma-ke ebebuya edlale abuye anyamalale ngawo ama-injury, kodwa cha, uyibonakalisile kwi-Chiefs, uyibonakalisile kwi-Chiefs. Siyabonga kakhulu ngane zakwethu, sithi nje indoda endala ayihambi iyothola amadlelo aluhlaza kwenye indawo bafowethu, ngoba phela neminyaka ibisimshaya umfana omdala, ibisimshaya umfana omdala. Kodwa-ke ngokungami cha, bengingafisi ukuthi ahambe, kodwa ngoba phela usekwenzakalile, ayikho into esoyishintsha bafowethu. Simfisela indlela enhle ukuthi la eya khona aphinde aqhubeke ne-performance le ayinikeze i-Chiefs, yagcina yawina i-Nedbank Cup, yabo. So yiyo kuphela into esimfisela yona umfana omdala, ukuthi akabe nekusasa elihle la eya khona, njengoba sekushiwo nje vele ukuthi ufuneka le e-Afrika, une-team emfunayo le ko-Afrika. Asibe nethemba ukuthi nakhona ufike aqhubeke enze kahle njengoba ebenza kahle nakwi-Chiefs, yebo bafowethu. Asibe nibe nosuku obuhle nemini enhle futhi lapho bafowethu. Indoda endala-ke hhayi cha, umthwalo usebhokweni, iyahamba nje ngoba kuthiwa nje inkontileka yakhe ngile ngeyi-30 ephelayo, 30 June ngeke ivuselele. Ngicabanga ukuthi already vele usekahambile, usekahambile. Angeke asalinde iy'teti ukuthi y'fike.